ukuthi itheleleke ngayo ukuthi umuntu uyathimula, uyakhohlela noma uphuma kwamathe. Angaphuma amathe awe phansi, umuntu aqhamuka ahambe nathela, angakhona ukuthi ayibone esewumuntu othelelekile ngaleli gciwane leli. Ziningi indlela zokubona umuntu ukuthi unaleli gciwane lezi, impawu zikhona. Kodwa lokho ngizoshela kini ukuthi nikubheke, ngizonipha imizuzu emihlanu nje for. Niphinde nibhekele ukuthi inamba ye-hotline or yosizo ophuthumayo uthola kanjani. Kwi-coronavirus kukhona i-period ethiwa i-incubation period. Le period le kahle kahle ichaza ukuthi isikhathi esithize igciwane liphila emzimbeni wakho kodwa impawu zingakhombisi. Yes. So ngingezwe kini ngeklasi ukuthi ukhona yini onombuzo. Yes. Yes, Miss. Miss. How long is incubation period for COVID-19? All right. I-incubation period ithatha 1 to 14 days. Okungeke ekumele nikwazi ngaleli gciwane ukuthi ke according to i-research eyenziwe u-Department of Health, bathi-ke lesifo lesi noma legciwane leli ligcina likwenza ukuthi uthwale isihlabathi ngesifuba okanye ube ne-kidney failure. Ngokocwaninga kwesitholayo by i-Department of Health kuthiwa-ke leli gciwane lingaspreada ngokuthi umuntu athimule noma aphume amafinyila. Ongayenzeka ukuthi-ke lamafinyila awadluli isikhala esingangemitha. Yingakho kubalulekile ukuthi manihleli ngisho emakhaya niqhelelene niphane isikhala esingangemitha ukuze kungayenzi ukuthi le gciwane leli ligcine selibhebhetheka. So class, ngokwazi kwenu yiziphi ezinye impawu ekhombisayo ukuthi unalo leli gciwane leli? Ukukhohlela. All right. Yebo Joseph. Yes ma'am, ubuhlungu bomphimbo. Yeah. Ukunqabileka umoya. All right. Yeah, ngoba sebeshilo-ke abafundi la ukuthi iziphi ezinye impawu okhomba ukuthi unalo leli gciwane. Njengamanje-ke for i-advice ngizobiza-ke udokotela wethu la uMashimane ukuthi aphakame bese asiphe nje i-advice ngalesifo lesi. Doctor. Class. Lokho lapha mngweni uDr. Maphumulo uMiss Khumalo bese echazile iqhamuka kuzona-ke izikhungo zaka-health. Ngizwile uMiss la nichazela ngezimpawu ezihambiselana nayo i-COVID-19 nokuthi kwenzakalani emzimbeni womuntu mangabe ungene lesi sifo. So mina ngizon-advise ukuthi mangabe uzizwa usekhaya ukuthi engathi unazo lezi mpawu lezi, kona ukukhohlela, ukuba nomphimbo obuhlungu, ukuphelela amandla nokunye nokunye. Usungaya-ke phela kumtholampilo oseduze nawe, ngaba iklinikhi, ngaba isibhedlela, noma yisiphi isikhungo saka-Department of Health esiseduze nawe. Noma ningashayela le nombolo lena ethi 0800 029 999. Noma uWhatsApp ethi 0600 12 3456. Ngiyabonga kakhulu.